Baba Nkosi yasezulwini Shembo ingcwele yazizulu usungithumile Nkosi wathi ngime lapha kule ndawo le ndawo engimi kuyo Nkosi yesabeka akusiye ingane ingeyabantu abadala ungimise ke Nkosi endaweni enzima kakhulu ngoba Nkosi ungimise phambi kwamakhosi aseNdlunkulu wangimisa phambi kwabafundisi nami ngibahlonipha ke ngithi ibona abazi kangcono ukuma lapha kule ndawo engikuyo ungimise Nkosi emkhandlini omkhulu wasezulwini ngiyacela ke baba uba Nkosi ungiphe isibindi ume nami lapha ngimikhona noba bamkhulu bami nobaba bami abangiletha lapha emhlabeni namakhosi onke onzwakele balelizwe ungabadumazi Nkosi bengadumali ngami uNkulunkulu ngoba uzile kimi Shembe uze kubo bantwana basezulwini ngiyacela nami kini ukuba inhliziyo zenu zibe kanye nami ngoba ngingathunywa phakathi kwenu kanti inhliziyo zenu azikho kimi ngiyazinxusa ke ukuba zibe kanye nami ngoba sengithunyiwe phakathi kwenu amen ngicela ngencwadi yabaseFesi incwadi engicela ngayo ukuba izinhliziyo zenu zibe kanye nami lapha ngikhona nani ngizonginika isibindi baseFesi 6 nithi u19 verse Nginxusele nani ithi le ncwadi ninginxusele nami ukuba ngiphiwe amandla okushumayela ngivule umlomo wami ngize ngiyazise ngesibindi imfihlo yevangeli ukuba ngize ngiyazise ngesibindi imfihlo yevangeli amen sihlabelelo sekhulu no 8 108 ngingathengwa ngobani bane ezonweni
Nkosi yezulu nomhlaba, ngiyabonga Nkosi. Abantwana bakho bavumile uNkulunkulu ukuhamba nami. Ayibonge Nkosi. Manazaretha ingcwele, sihlezi nenkinga enkulu ekhona phakathi kwethu. uShembe Manazaretha wahlupheka kakhulu efuna mina nawe njengoba sesibangaka nje namhlanje, njengoba sibangaka njena siumsebenzi kaShembe Manazaretha, yena lo phambi kwethu. Umfundisi abephethe inkonzo ekseni khona indaba ayithintile. Indaba yokuboshwa kwaShembe. Kodwa wayengenasi isono. Ngiyengizwe kuthiwa bethu abanye uJesu wabafela. Nathi Manazaretha singakukhohlwa lokho ukuthi lo nkulunkulu ophambi kwethu wasifela. Amen. Kusho singaba khulu kangakanani sibe nakho konke, sihlonishwe ngayo yonke indlela, nathi mbala sizibona ukuthi hayi sesibakhulu manje, kodwa singakukhohlwa ukuthi lo nkulunkulu ukuze nibe bangaka njengoba nibangaka nje wahluphekela thina. Sizibuze ukuthi sibakhulu nje yini thina yasihlupha uba sesifike ebukhulwini bethu. Sasihlushwe yini yasihluphayo. Kuyingozi ke mawungena entweni ungazange uyisebenzele, uvela ukuthi uqhamuka usiba mkhulu usuhlonishwa ungazange uhlupheke. uShembe izwe alimemukelanga, hayi lencwadi ngibalekela uJohn 7 uJohn 7 7:12 John. Wabakhona uphinde kahle emva kanisa ngikuzwa mina
ukukhonona okukhulu ngaye ebantwini. Vayele itencwadi yami kwakukhona Wabakhona ukukhonona okukhulu ngaye ebantwini. kwabakhona mhlambe efika lapha ezweni labantu evele ezulwini bakhononda ngaye. Lithi ke iBhayibheli kwabakhona ukukhononda. Abanye bathi ulungile. Abanye bathi cha, lo ayulunga impela lo uyena lo ofike kithi namhlanje. Abanye bathi cha. Abanye bathi cha, Wedusa aba. hayi uzosedusa. Angazi noma Nazaretha asakukhumbula inloko. Uma ngakukhumbuli amaNazaretha engasho yini ukuthi wayeboshelwana uShembe? Wayehlushelwana. uShembe washawa amaNazaretha. Eshayelwa mina nawe. Hayi kodwa namhlanje siqhoqhobele. Siqhoqhobalela into esingayazi ukuthi yasetshenzelwa kanjani. Munye umuntu osebenze wonke lo msebenzi. Ingakho namhlanje inkulumo ithi izinto ezinhle ngezonyazi. Sokuyisikhathi maNazaretha sokuvuna. UkaShembe sivunani thina? Senzeni thina? Awu. Bangafika umuntu alima insimi yakhe. Ithi sivuthiwe bese siba baningi. Sasa siba baningi. Asimiyeke uShembe manazethe avune. Uma nathi sifuna ukuvuna asiphume soqala kwethu. Esizokusebenza nathi silithola udumo. Udumo lunye lukaShembe bangcwele. Amen. Singafuni thina ukuduma. Asenzanga lutho. Okwethu asiphenduke maNazaretha. Ngoba uShembe uzosifundisa iqiniso. Sisuka kule ncwadi lekade siyifunda manje bangcwele. Yini eshoda yakho kule ncwadi bangcwele? Lekade siyifunda yeSabatha. Ushodani lapha? Kodwa khona siyayizwa. Noma sesiphethe incwadi nje esho ukuthi phela siyasontweni siyosonto. Ngoba abanye nje bathe kufundwa nje abanye bayithwale beyithulele nje bengabuku ababukusha isihlabelelo. Abanye bayaxoxa. Abanye badla oswidi khona lapha ngemuva. Abayizwa yonke into ekhulunywa uShembe la kule ncwadi. Siphuma lapha senze khona lokho okade sikufunda kuyo le ncwadi. WeMaNazaretha
Awungivulele incwadi kaJeremiah 5. One. Gejimani ezindleleni zaseJerusalem. Incwadi ake nihambe weManazaretha. Ake niphume. Ake niphume ake nigijime. Kuzo zonke idaladi lezi. Ayo kuManazaretha. Amen. Nizophuma. Abanye bathi cha, abanye bathi yebo. Funda ba. Nibone nazi uze nazi nicinge ezidaladini zawo ezitaladini zonke izitaladini ake niphume eManazaretha. Phuma niyocinga ukuba ningafumana umuntu ubukhona yini nodwa nje engizokumthola nimlethe lapha kithi. ukuba kukhona ohamba ngomthetho ofuna iqiniso ngize ngilithethelele. Ukuba ukhona yini ohamba ngomthetho nje phakathi kwethu la. Ukhona yini? Nicinge nihambe zonke idaladi nicinge ukuthi ngizomfumana yini ohamba ngeqiniso ngomthetho nangomthetho ohamba ngomthetho nangeqiniso ukuze wenjani? Ukuze ngize ngilithethelele weManazaretha. Ayikho intethelelo njengoba silapha nje siyayifuna kodwa ayikho intethelelo lapha kuShembe. Umthetho ofunakalayo siugcine. Amen. Iqiniso aya manga into efunakala la sihlezi khona ufunakala umthetho neqiniso ukuze sithethelelwe. Sizothethelelwa nini? Sihlezi kumnandi babahle. Sivathi ezihle. Shembe phela usontisile eManazaretha. Kodwa umbuzo uthi sithethelelwe yini? Siwugcinile yini umthetho? Sinalo yini iqiniso? Iyona nto eswelakele le. uShembe ulenzile iqiniso banqwele. Ulenzile iqiniso uShembe umhlaba wonke ukhulunywa ngeqiniso likaShembe. Lo khulunywa nini lakho? Elakho iqiniso lizotuswaphi ukuthi wenza lokho. Yabona njengoba sibangaka nje simenyiwe lapho manqele. Simenywe uNkulunkulu wethu nangu phakathi wethu usibuthe kuzo zonke izinkalo. Abanye bashiye amabandla abo balapha phakathi wethu. Kodwa ungaphumi noyedwa lapha phakathi wethu abuyele entandweni. Asikhuleke sikhulekela ukuthi sibe ngabakhethiweyo. Umuntu okhethiwe akafani nomuntu omenyiwe. Umuntu omenyiwe kumele ngaphela umcimbi amanyele wona njengoba sihlanganisa baningi lapha nje
kusukela isikhathi sakhe sokumenya funeka makagoduke aye kubo kodwa uNkulunkulu usimemela ukuthi sizobona indaba enkulu ungayiphutha umuntu lapha aphume ngambonanga njalo ngoba yakaphinda ibone indawo into enje ushaba manje ethi ushumayela ehlezi lapha eceleni ushumayela ehlezi endlini ngaphakathi uyashumayela umuntu mayiqhamuka lapha mayingena nje sangweni lapha phela welele kanti kukuphi la kanti kukuphi la engafiki kusheba uyakushaba nje usedelile asikhuleke ke bangcwele abasenkosini noma sesiphumela laseyiguqweni zakho ukukhulekele ukuthi nawe yiba ngokhethiweyo kuleli bandla khulekele ukuthi nawe elakho igama lilotshwe encwadini yokuphila esandleni sikaShembe ngoba kukho kushodayo uShembe ashode ngakho akukho uphelele nje makunje ngesabathe ledlule bekumumvangeli la waseyithinta indaba enkulu incwadi eyabhalwa uShembe ezweni lakithi esho owuzwayo nakwaziyo uvezile akusikhathazi ukuthi uma ubeka umlando noma bangawuwazi kahle kodwa lokho kushako ubani lokuphikisa ubani longaphika ukuthi uShembe azange amlanda umuntu lapha emanzini ngoba bekhuluma khona lokho ubesho khona lokho ikuphi ke wena uzothi hayi akakwazi awukwazi lokho mina ngenelile mvangeli wenkosi ngoba uthinte yona indaba esiyaziko eyehla ezweni lakithi futhi incwadi noma bethi uJehova uyaphila noma bethi uJehova uyaphila bafunga amanga impela hawu besibaningi phela sithi uShembe uNkulunkulu sibaningi amen kodwa kukhona la ongasho khona amen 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 obafunga amanga usuqinisile ngithi ushila ngithi amanga lawo singawakhuluma ngesontweni Isaiah 41:25 iverse ngikhuluma maNazaretha ngoNkulunkulu okhona phakathi kwethu ukuthi akekho ngekuphike ongakuphika noma ongakuphika ukuthi uShembe uNkulunkulu siyakwazi lokho sikwazi noma ngabe kaphelele ukukhola kwethu kodwa siyakwazi lokho kodwa into ehlulwa kho yinye sehlulwa zinhliziyo ake ngikhulume uyazi kunezinto ezinti eyintathu eyibekwe kumuntu okokuqala amehlo okwesibili ingqondo okwesithathu inhliziyo zinto ezizinto zithi mayifuze lokhu ukukhuluma kwekukhunywa lapha ngaphakathi uyabona amehlo ayashesha ukuyibuka into ayithande
ayashesha amehlo ukubuka amaqede bese ithanda into ayibukayo ebese ibuka inhle ebese ithumela engqondweni ingqondo bese icubungula lento hayi nengqondo idayi correct ithathe ithumele enhlizweni inhliziyo efika ithi cha ihlala izokhanje kuphela ngoba kayifuni inomona ukunqoma into esiqhamuka nomunye umuntu inomona ukuthi amehla abuke lento ayibuka ayibona lento ifanele ingqondo yayibuka lento yayihlolisisa yayibona ukuthi i right ithi ningobani nini isikhathela leyo nto inkinga inhliziyo yaManazarete singaka nje amehla ambonile uShembe athi hawu kanti sihleze emhlabeni sinendaba enkulu kangaka ayisetshenziswa inhliziyo ingqondo isimbuka uShembe bathi hayi uNkulunkulu impela lesikhathi kuya lapha enhlizweni inhliziyo isifika iba nokodwa yabona masithe kodwa ke sokuphethe iqedile uNkulunkulu lona Manazarete Isaiah 42 ayifundi leya Isaiah 42 kodwa manje 6 ivesi Ncwadi kaIsaya 42 ivesi yesithupha. Mina Jehova ngikubizile ngokulunga ngiyakubamba isandla sakho ngizobamba isandla sakho ngikugcine ngikuphe ube uvumelwano kubantu ngikuphe ube uvumelwane kubantu uShembe uvumelwana Manazarete nomhlaba wonke ube ukukhanya kwezizwe uShembe Manazarete ukukhanya kwezwe lonke uvule amehlo izimpumputhe khiphe iziboshwa etilongweni ukhipha iziboshwa ematilongweni nabahlezi ebumnyameni endlini yeziboshwa ngikuJehova mina nguJehova lelo igama lami yalike linye lelo nje kuphela angikunika ubukhosi bami komuntu futhi akekho omunye oyophinda umbone ofana nalo lesiphawu phambi kwethu nokubongela kwami ezithombeni ezibaziweyo amen obaphethe inkonzo ekuseni uyithintile le ndaba ubani ongavula abantu amehlo ngaphandle kwalovela ezulwini kuphela ubani ongakhipha iziboshwa ematilongweni ngaphandle kwalovela ezulwini kuphela ngiyalwazi udaba ukuthi uGombela waqale wayikhipha yena kuqala waqala wazibonakalisa yena ukuthi hayi phela mina ngiyondawo ngihlala endaweni nje wayivula iminyango ejele wakhipha iziboshwa wahlala nazo lapha phandle wathi bengena iphathi mandla zakhona zafika indlu empty zashayisana ngamakhanda bamfuthi uShembe eyihlalele ehlezi nebandla ehlezi nabo waqala wakhuluma nabo bathi abami manje ngikhipha lapha ngeke nibaleke na wakha isivumelwano neziboshwa ukuthi ngeke sibaleke zakwemuke zavuma ukuthi cha ngeke sibaleke hayi ke sishawa umoya abantu abami ubani
ubani lo ngifuna 41 no25 engubizile 41 ivesi ya 25 ukhona engimvezile enyakatho ini ngipole ningithi kancane usukhuluma ngabavele enyakatho manje siyapha enyakatho silapha egibizila thina sikanyaka ukhona engimvezile enyakatho How 21 ivesi 21 ungisolele ba sondezani indaba yenu ake nisondeze indaba yenu usho uJehova nilande okunamandla kwenu isho inkosi kaJakobe mabaveze abakuveze basibonise okuyakuvela babonise okudlulileyo uma kwakuyini lokho ukuba sikugcine bese siyakubona bese siyakholwa yikho sigcine ithi sazi ukuphela kwayo sikwazi ukuphela kwayo amen abaveze phela abakuveze noma bangiveze lowo abakholwa uye ebese esitshela kuzayo nokwenzakele njengoba sikhuluma lapha nje sikhuluma ngemisebenzi enziwe uShembe kancane naye neziprofeto zakhe zikhona uye yedwa emhlabeni owafikayo wenza konke lokho sizoyapi ke thina kuphela amaNazaretha asikhole abantwana benkosi asikholwe ukuthi uye lona esiphambi kwethu oNkulunkulu akukho lapha siyawuya khona noma singaphuma lapha sibuke ezinye indlela siyakufa ovula uRoma 13 ku11 waseRoma 13 verse 11 yebo lokusazi isikhathi lokhu ngoba sazi isikhathi ukuthi sekuyisikhathi sokuba sivuke ebuthongweni ukuba sekuyisikhathi manje basivuke ebuthongweni ngokuba ukusindiswa kwethu sekusondele kakhulu ngoba ukusindiswa kwethu sokusondele kakhulu kunalokho kuna leso sikhathi esaqala sakholwa ngaso awuphinde kahle mfunda kahle kulapha izwashe lendawo yebo lokhu sazi isikhathi ukuthi sekuyisikhathi sokuba sivuke ebuthongweni ukuba sekuyisikhathi sokuba sivuke ebuthongweni nolele manje makavuke manje nathi unyazi phambi kwethu
ngokuba ukusindiswa kwethu ngoba ukusindiswa kwethu sekusondele kalokhu kunalokho kuleso sikhathi esaqala sakholwa ngakho kunalesi isikhathi esaqala sakholwa ngakho sesedlulile eNazaretha asivukeke manje ubusuku sebudlula sebudlule kuzakusa sekuzosa manje asilahle imisebenzi yobumnyama sihlome izikhali zokukhanya izikhali zokukhanya sihambe ngokufanele njengasemini singahambi ngokusebenza nokudakwa awufunde kahle la singahambi ngokusebenza funda kahle mvangeli nokudakwa funda kahle mvangeli wami noma ngingizi mvangeli sihambe ngokufaneleyo njengasemini singahambi ngokubhenza nokudakwa ya singahambi ngokuhlobonga kodwa igama ufuna kuleqe lapho singahambi ngenkani nomona kodwa nambathe inkosi uJesu Kristu kodwa sembathe nanti unyazi eNazaretha asembathe unyazi bangcwele ile inkonzo enginayo namhlanje uthi masembathe unyazi mase nizwe lokho iphelele baba Nkosi yamakhosi ake ngibongele baba ingane zakho umthunzini wonke namaphethelo awo usebenze baba ngokuzikhandla elungiselela baba umsebenzi wenkosi yethu uthingo lenkosazana nibonile ubuhle bekukhona nesasasa elikhulu amehlamvulele ngenye indlela izolo sibuka into enkulu ukuthi kanti ushembe kanti emhlabeni umhlaba usumvumile sibona nabantu ngathi umuhlangana naye ungamfanisi neNazaretha kodwa bafika basitshela bathi ngamaNazaretha thina basiprovela futhi basiprovela ukuthi bangamaNazaretha bagida bahlabelele basigidela badayi baze badlaliswa omunye bathi noma nimbone nje inwele zingekho ekhanda zizonimila nithi nama imile ingabe sasuka ngoba manje lento abayilaphi bengayibonanga ukuthi ubani lo bekhona lapha phakathi hayi baphinde babone baba ngiyibongeleke baba ingane zakho besiqala izolo ukubona ibirthday simaya ngaphakathi kwababa sinikeza sisethelwa ingane zakho bazisethela umaya saphuza namanzi saphuza nojuice kanje yana bangcwele ngithi ngiyibongele baba ingane zakho yisebenze ngokuyikhanda sicela Nkosi kuba uziphi ubumbano nje zihlangane zingabe isahlukana mhlambe lento siyayibona ukuthi khona la esasele khona nje kancane uma beke bahlangana baba inhliziyo zabo zahlangana zavumelana ukuthi lento siyaphambili siyayenza baba siyakholwa baba ukuthi kukhule sizokubona Nkosi emakhosi ngoba lo msebenzi siqaze uqale ngonyaka odlule zobezi uqale nethisiwe bezuqale nethisiwe kodwa namhlanje siyabona izinga la ukuthi basigijimile impela bakwenzile Nkosi kodwa khona kusasala khona inhliziyo engakahlangani kahle baba cela ihlanganise Nkosi emakhosi bongele baba nabantwana bakho nje esinabo lapha eGibisila inhlansuthi yavele yahlangana nje iyodwa ibona le ndlu yabantwana bakho baba isibolile bavele bahlangana baqhamuka sebephethe nje iplan
sebethi nasi iplan sifuna ukuyakha le plan sifuna ukubhiziza le ndlu yamakhosazana ngathi mina hayi bafana carry on akukho phela esikuvimbayo uma umuntu enza lento enhle kodwa lokho siyakuthanda maNazaretha siyakuthanda maNazaretha inhlonipho kuphela esifunayo singabukelwa phansi uma umuntu afuna ukwenza into enhle basadlule phela eminyangweni ofanele yonke into bese siba ndawonye manje kwavela lento okuthiwa yi-surprise angifuni angithandi surprise ayingiphathi kahle umuntu ukusurprise nangento ongayidingi manje kuphoqa ukuthi bonga kodwa inhliziyo ibisho yazi lo muntu endanike yona hayi surprise hayi no mhlasimbe umuntu ohlakaniphile uyakwazi ukuhamba ngapha nangapha emaceleni ekuseshe ukuthi yini oyidingayo yini ongenayo hayi vele uhamba othenga nje manje abantwana ngiyabancoma baba ngithi baba baphe baba ukuhlangana ngoba kuningi abasazokwenza lapha la ekhaya eGC bakushilo futhi lokho bathi mfundisi sithathe uyosicela isibusiso kubaba sihambe nabo sawuguqa lapha basithola isibusiso base beyibika ke besho ukuthi baba sicela ukuhlangana singaphinde sehlukane ngoba kuningi sisazokwenza lapha eGC siyethemba ke baba ukuthi kancane baba koze kulunge kodwa inhlonipho maNazaretha uma umuntu engayenzi inhlonipho lo muntu lowo ufana nomuntu ofile nje ngoba inhlonipho iwukhiye alikho isango elingavuleki nenhlonipho inhlonipho ivula wonke amasango ungena lapho ongangena khona uma uhloniphile nje uyangena kodwa uma uzudlova uyavala nezibusiso ziyavaleka uvaleka yonke into manje abantwana bethu abayifundi inhlonipho ukuthi ngeke ekhaya ubona ukuthi uqhamukisa imoto sidume egcekeni imoto ungazange umtsheni baba wakho leyo moto leyo ngeke ilaste ngeke iphile isikhathi eside imbi isurprise ngoba ubaba wakho ukhona abekubheka bekubuka noma kubukela khona ukuthi umntana mangase afike lapha ngizokhululeka uqhamuka imali yonke awusaphethe imali sohamba uthenga imoto ecwakeme usiyajabula baba kasajabuli kahle umanje umzali wakho noma umuntu omdala wenza into enhle kuye wajabula nje hayi busiso zenza njengemvula kuwe siyacela ke insizwa zezulu ukuthi izinto hayi hambani ngendlela okuyiyona njengoba lesibusiso enye insizwa baba sithethe sishana ngamakhanda sibuka ubuningi babantu lapha sibuka inkomo obekuyinkomo ebizo sikwa yenziwe okhari wabona abantu baningi lesi zovela qhamuka nenkomo yakhona lapha endaweni yakithi avele hamba uyithenga hayi idlule lapha phela ayibanga isurprise idlulela hata umfana awu uyasweza phela mfana ushembe yokubusisa yathi yavele ilanda ebuya nayo yasisikiwe uyangena emakodromu ufuna insizwe enjalo baba ziphi umsebenzi ke baba insizwa zakho Nkosi ngoba kuningi efisa ukwenza manje umsebenzi kayikho shembo ingcwele iyabonga Nkosi yamakhosi
nabanye baba engasafikanga kubo ngoba kuningi ukwenziwa abantwana bakho ngicela Nkosi umbusisele bona Nkosi bengasho ukuthi bona basabalekanga phela ushembe uNkulunkulu singawaqambiki amanga sithi uNkulunkulu ushembe uyaphila kanti asiqamba amanga ushembe masithi uNkulunkulu lokho okwenzile noma bengakusho ushembe ukubonile kodwa upheleleke makunjani Nkosi yokusisizwe la Siyabonga amazwi amnandi ezophiwa umfundisi wenkosi inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu nama-170. Ngicela umshumayeli ubiyela wasenkanyisweni asola lesihlabelelo inkosi imbusise. Sigcinwa nguwe Nkosi ngalo busuku
Asibonge. Endaba sistema kamthetho yaphenduka ukusebenzisa ngokhandi indaba kavuka uzwe labantu umthelezi yaphenduka ukusebenzisa ngokhandi zona abantu umthelezi ufike kwamkhandula kwambila mhlophe uyoqotha uzufike ufike ushithi wabamela kanjani abomhlaba usoshikilisa washikisa bomhlaba okwani into abangathi kusemangweni unyathela kudambukusa kwaphinde kwata kwadambukusa inyendebeni lohlosini unogwidi beyobika isivakashi phezu kwentaba saphula isiqabuqabulwembu bathi zingizonyazi ziyabethusa bomhlaba intatha sisiqhuba mzimba saqoqoqoqoqoqoza igazi bathi iqina ekhandela likagedezile emagcekenanyazi senabanjengamabili sephula mthetheni kwengolo mkhumbula ungakhohlwa bashamta kanhliziyo labo bangenemo amadoda amathathu bathi uzothi abhekwa bebheka kwalasha umkholambu besilo samabandlentokeni basixhola sangoma kwafakazi umntwana akafihli ingqondo bengafihli ifakazi bathi ixesha kabhobele sibonanyazini isilo samabandla samcela usamxolo samxolo amagqulo ekhakheni isibasa sendlunkulu okwathi ngeno unyazi wabusa uhlimbitha abalalisa amaqubula kwazana nezimigewu abeyizulumbi inkosi uthingo emagqikeni asemhleni phele basebephendwe kuyinkonovu abewesheza wethembe inkosi yomhlaba yabusa abasezulwini bafuna amakhosi ezizwe amabiyele babukane efika livuma udumo oluphakade bafike ubuyele egoleni bathi wabuka limehla amancane labuka inhlamvu yafa bafike balivuma ecilongweni umshaya wecilongo emezwenza imbuzi zakhe zasuka zabuma zamlandela ayeshika izinqa lePietermaritzburg bayimemeza kwelasenkumbulweni bafike balivuma bathi sasinkumbulo ukuyibonela bhombela isitimula samampondo sizwe sikhona ngaphesheya emzimusha bantu basemlambithi basale benambithi indaba bathi balizwile udumo baliyobikezela kwabasentabazwe umshisampepha kwabalele bathi nomhlaba wayingesuke uzwakele ngoceza babakaceza bafika bathi dumo liphakade loqamagquma namathapha zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe Siyangena isikhumbuzo sika baba bamkhulu ngobusombuluko ngo9 elisuku inkosi inkosisi.